ngiyikhiphe inhliziyo yami ngiyibambe ngezandla zami zombili ngikubonisele uthando lakho lingenamkhawulo. Lona liyacecile. Wena usimba kodwa ngikufanisa nembali ngoba ngisafuna ukuchelela ngomkhizo wothando osuka phansi ekujuleni kwenhliziyo yami. Khona nginokuzicabanga sengihleli nawe phansi ensimini yase-Edeni sifundzana amakhekhe ezinyosi. Ungitshela ukuthi uyangithanda nami ngikutshela ukuthi ngiyayithanda. Sikhuleke ndawonye maqede kuvela ukukhanya. Siphile uthando lweqiniso. Abenzi bokubi lolu thando lwethu sobabili sibabalekele siyohlala kude kuduze nasesicongweni. Silale sibheke phezulu maqede uqamele esifubeni sami. Njalo masulala sibheke empumalanga khona siyovuswa imisebe yelanga. Uma sesilambile sidle isimbande siphuze namazolo. Sigezele isibeni esisabekayo masithanda sibhukele khona. Sigcwalise intaba kungaziwa nokuthi saya.